Okwalonyaka kuningi. Indaba lonyaka siyibone kancane ngasekuqaleni. Indoda iduba ikhaya, idonsa icaravan. Sathi siyahleka mahlayeni kwagcwala izinyembezi emehlweni. Sizwa kuthi usedutshuliwe, akasekho aka emhlabeni. Gazi nomphefumulo sewuphelele kuFlorida, eDurban, eKZN. Zashintsha indaba ejabulisa emsakazweni nakwi-TV. Sathi siyabuka kwathiwa yithe samba phambili nge-rape, depression ne-GBV. Ulusha lwalahla amathemba, lathi lutho ukuqashwa kodwa lwafakile ama-CV. Ingxabano yase-Russia nase-Ukraine yabe seyinyusa intengo kaphethiloli. Ngapha uqubuka izigozi usuku nosuku. Entry Peter Brown izimoto namaloli uqhuma umgwaqo kwasha amabhilidi nasegoli isilidi isimayemaye sithwele izandla ekhanda kanti asibuzanga ukuthi sazombe eqola intengo yamaqanda sakhithe sikanandi silibona liwabhuya irandi impela okwenzeke kulonyaka kuningi emgqonyeni sibona izingane ezilahliwe izimoto zemali usuku nosuku zibanjiwe ngibone nolusha seluziphatha budedengu amaphoyisa etholana phezulu nesigebengu impela unyaka obuphathisa ngesiyezi ngoba ngiyiboni nenhlanzi load shedding suhambile ugesi impela ziningi ezikushiya ukhexile unokudumala ngimfunga uthi abo besta noma kudumana sithi kwathiwa khuzani impama equality ngempela lonyaka kwenzekeni ngoba ngesisakwazi ukumthola ngokuboshiya uxolani ama voice notes kaMjapani uthisha wesikole esingaziwa lonyaka uyisikomodo futhi ayikho into engenziwa ubuhlungu abupheli fana necala lika Senzomeyiwa impela kuningi kodwa sike sajatshuliswa amabhokobhoko ompetha bomhlaba kumanje sihamba ngokusigqaja ngesikwenzelwa amantombazane enetball nebanyana impela nisebenzile nisenza abantu ebantwini nangegrimi unomcebo nozex bantwini okuhle umuntu onosiza simsweli nasemzini ehlempu silibonile iconsi ligcwalisa ibhakede ngoyanda msweli khona manjalo impela kodwa kwenzeke kulonyaka kuningi lakhubuzela ife elimnyama kwakhothama umntwana akaphinda ngene kanti kusazogadla ngosihlophe singazelele nami ngibhalele enkondlo ngikhala ngoba ngisalimele ngimvala amehlo usicela umpungose emva kokumshiyela ibele kanti ukufa kulokhu kugadlile akudlali kwadlula nomxolisi imtshali Nkosi yamphendula siyacela ngoba siyakhala kumanje silahlekela uZahara impela lonyaka noma usungaphela ngoba kwenzeke kulonyaka kuningi Siyabonga mpungose.